sanibonana ke sanibonana nonke emagumbini amalumhlaba. Sibika nje wonke umuntu osibuya njengamanje. Ungonyana ke lo bamazi abantu osejimistin. Uma uze ekhaya uthi number 21 with deep road. Ithatha ifake ekhaya. Bese kuthi number lekhaya. Le bayazi abantu ethi 076 70 W5 196 isejimistin. So ke sizobuya ngoba nasimemezela ilanga labantu abafuna ibhavu eliyavula into zabo, eliyavula indlala, livula imisebenzi, vule ini. So zolumemezela ilanga lakhona. Kodwa umuntu ofisayo ngoba into ehlala sikhuluma sifuna umuntu onesifiso. So ke sifuna umuntu onesifiso ukuthi kusasa asizakale. So ke sifuna abantu abanjalo abanesifiso ngoba ufuna sikusho ukuthi uma ungenasifiso hlala kanjani ekhaya, uhlale phansi. Uma ufuna ukuhlala usokola, hlupheka, thina vele sikwazi futhi sinendaba nawe. Bese kushoyo ukuthi ofunayo akasondele ekhaya. Yilokho sikushoyo kuphela, senithanda ke nokho nisale kahle. Inamba lezishilo asidibane sigodlweni. 21 Deep Road eJimistin. Kuthi abangale eNatal eMtupatupa siyoba nefuna ilanga la. Siyamthanda ke nisale kahle.